khona masinyane esakhuluma kwafika uJuda, omunye wabayishumi-12, enesixuku esinezinkemba nezinduku, sivela kubapristi nababhali namalunga. Kepha omkhaphelayo wayebanike isiboniso sokuthi lowo engiyakumanga nguye, mbambeni nihambe naye nimqinise. Khona uJesu ekwazi okwakumehlela, waphuma wathi kubo, "Nifuna bani na?" Bamphendula bathi, "UJesu waseNazaretha." UJesu wathi kubo, "Yimina." UJuda omkhaphelayo wayemi nabo. Kuthe ukuba athi kubo, "Yimina," bahlehla nyovane, bawa phansi. Waphinda wababuza wathi, "Nifuna bani na?" Bathi, "UJesu waseNazaretha." UJesu waphendula wathi, "Nginitshelile ukuthi yimina. Uma-ke nifuna mina, bayekeni laba bahambe, ukuba ligcwaliseke izwi alishoyo lokuthi, kulabo ongiphe bona angilahlekelanga namunye." UJuda wasondela kuye masinyane wathi, "Rabi," wamanga. Kepha uJesu wathi kuye, "Juda, uyayikhaphela indodana yomuntu ngokuyanga na?" Base bembeka izandla bambamba. Kuthe babe ngakuye sebebona okuzakwenzeka, bathi, "Nkosi, sigadle ngenkemba na?" uSimoni Petru enenkemba wayihosha, wayigenca inceku yompristi omkhulu, wayinquma indlebe yokunene. Igama lenceku lalinguMalkusi. Khona uJesu wathi kuPetru, "Angiyikusiphuza kanti isitsha anginike sona uBaba na? Buyisela inkemba yakho endaweni yayo, ngokuba bonke abaphatha inkemba bayakubhubha ngenkemba. Ingabe uthi ngikecele kuBaba angithumele manje amalegiyona ezingelosi adlula 12 na? Pho-ke ingagcwaliseka kanjani imibhalo yokuthi kumelwe ukuba kube njalo na?" UJesu wayeseyiphatha indlebe yenceku wayipholisa. UJesu wakhuluma wathi kubo, "Niphumile nezinkemba nezinduku ukuzongibamba, ngokungathi ngingumphangi. Benginani imihla yonke ethempelini ngifundisa, aningibambanga, kepha ngakugcwaliseka imibhalo." Abafundi bamshiya bonke babaleka. Insizwa ethile yamlandela, yembethe indwangu nje emzimbeni, bayibamba. Yayisishiya indwangu yabalekazi. Sibona uJesu ebanjwa, sibona uJesu ejikelwa abehamba nabo. Kungenzeka ukuthi mina ukuhamba kwami endleleni ngibona ngimuhle, kanti uma ngabe sekufika isikhathi esinzima, noma uma sekufika isikhathi sokuthi ngithi ngiyayivuma inkosi yami ukuthi inkosi yami uJesu wangifela izono zami, kodwa mina oyothi akakhashelwe. Sibona lana uJuda kade ehamba noJesu kwabanye babafundi abayishumi-12, uyena kuqala uqhamuka necebo ukuthi konje sokwenze njani uma ngabe sesifika esixukwini. Uma sesisifica isixuku, siyombona ngani ekumele simkhaphele? Uthi, "Hayi, ningakhathazeki, niyobona ngokuthi ngiyohamba ngekuyena, ngisondele kuye ngimange." Awuyicabange indaba yokuthi uma ngabe abantu bekwakhela itulo bese becabanga ukuthi iyiphi indlela esizombona ngayo. Ake sithi uyafana nodadewenu, uyafana nomfowenu, athi ngizombona kanjani ngoba bafana nse. Kodwa ikhona indlela baye benze ngayo
Kunjalo-ke nakwenziwe uJuda ngekhathi ezama indlela yokuthi uJesu ngizomkhaphela kanjani. Washesha masinyane waqhamuka necebo, kodwa ulwazi wayenganalo ukuthi uJesu konke okwakuzokwenzeka wayesekwazi. Sibona uJesu enokuzethemba, sibona uJesu enokuthemba uNkulunkulu kakhulu. Ngekhathi beqala bembuza bethi ebuza ukuthi nifuna ba, bebuza ukuthi efuna bani, besho bethi sifuna uJesu waseNazaretha. Sibone enganakho ungabaza nokuncane, enganakho ungingiza nokuncane, ngoba wayenayo lento ayikuyena ethi ngiyamazi umhlengi wami okuyothi noma kufika izinto ezinzima kimi kodwa akayukusuka eduze kwami, uyohleze engibambe ngengalo ngaso sonke isikhathi. Sibona uJesu enokuthemba uNkulunkulu, ubatshela ngokuzethemba, uyasho ukuthi mina uJesu enimfunayo. Uyaphinda uyabuza okwesibili ngoba banongabaza. Uma ngabe sebembona ukuthi uyindodana kaNkulunkulu, sibona benakho ukuthi njengamanje asazi inkosi ukuthi senze njani, kodwa bafikelwa ngisho amahloni bazama indlela yokuthi bakhothama phambi kwakhe. Ngekhathi bezama ukukhothama phambi kwakhe, uJuda unayo leya nto engqondweni yakhe yokuthi ngifuna ukuzofeza umsebenzi ebengushilo ngathi ngizomkhomba. Indlela engizomkhomba ngayo ukuthi ngizomanga. Isibindi anaso esondela kuJesu, engacabanga ukuthi uJesu uyena osiphilisa izifo zethu, uyena ophilisa izono zethu. Uyasondela kuye, uyambamba, uyamanga ukuze bonke abanye bezobona ukuthi uyena lo kumele akhashelwe. Siza uJesu ebuza ethi ngabe uyayikhaphela yini indodana kaNkulunkulu na? Awucabange lento leni isibuzwa kuwe, izinto ozozenza njengoba sihamba emhlabeni, sihamba kunezinto esizenzayo ezingezihle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Kunalo mbuzo oyucabanga ukuthi awunkenenezini endlebeni zakho zokuthi ngabe uyayikhaphela yini indodana kaNkulunkulu. Ngoba nathi ngokwethu siye sihambe senza izinto sikhaphela uJesu ngezinto esizenzayo, sesiphambene nevangeli lakhe, into akade siyikhuluma, into akade ishunyayelwa. Ngicabanga ukuthi akulona iphasika lokuqala ngoba siku-2024 sihleze siye emaphasikeni, kodwa uma ngabe ngesonto elizayo sesisemakhaya siyophinda simkhaphela uJesu. Uyabuza uthi ngabe uyayikhaphela ni indodana kaNkulunkulu. uJesu siyambona indlela ekwenzeka ngayo, bathi noma sebekhipha inkemba bezama ukumkhaphela, kodwa uphinde uyayibonakalisa ukukhula nabo. Uthi le ndlebe lena esikekile ngekhathi bekhipha inkemba, imina futhi engiyakumpholisa. Inhlupho zifikile kuyena, bayenza bahlanganisa izinto ezimbi ngaye, baplana izinto, kodwa uthi angizukusuka endaweni yami ngoba mina uNkulunkulu ungithuma ukuthi ngizophilisa labantu. Amen. Siyanxuse